UKhaunda uthi uMasipala usuqhamuke nendlela yokunqanda inselele yamanzi eThekwini futhi uMasipala uvule icala lokucekelwa phansi kwengqalasizinda njengoba besalokhu bemile ekutheni basola isandla semfene ezinselelweni zamanzi edolobheni. Njengoba kuke kwaphela izinsuku ezinye izindawo ezakhelelwa uMxolisi zingenawo amanzi. Njengendlela yokunqanda izinkinga ezifanayo ngokuzayo, amathimba ethu azofaka imishini ekala umfutho wamanzi epayipini elikhulu lamanzi bese exhumanisa le mishini nohlelo lokuqapha amazinga amanzi emadamini ukuthi asekusiphi isigaba. UKhaunda uphinde wagxeka iqembu lezombusazwe ebelilokhu ligiya ngalenselele yamanzi. Kuyishwa ukuthi-ke inhlangano iqembu lelibizwa nge-Democratic Alliance isebenzise lesi sigameko esingesihle ukulwa izimpi zezepolitiki. Kanti uma ngabe silungisa iy'nkinga zomphakathi kumele sikhiphe ipolitiki kodwa sikwazi ukuthi siphendule ey'nkingeni ey'bhekene nomphakathi wakithi. Le nhlangano isivamisile ukugxila ekuqhakambiseni izinselelo zikamasipala ngenhloso eyodwa ukudicilela phansi wonke umsebenzi owenziwayo wokuxazulula izinkinga ezikhona. Kusenjalo, uMasipala weTheku uphinde wethula ukuthi lizoqhubeka kanjani uhlelo lokukhokhwa kwezikweletu zentela yezinsiza zikamasipala olunesaphulelo.